lalela kuzoyenza njani. Khandlela ligold uzolithatha uhambe nalo. Uma ufika ulight ulibeke. Thatha elisilver ulight ulibeke. I guess akekho umuntu ongakaza abamba o200 aba5 ngesikhathi esi1 noma kuthiwa ubroke kodwa hamba uyiboleka noma bangayakho uyiboleke nje ebese uguqa phansi. Uma kuukuthi ikhomba uyiphethe ngoba lento inamandla ungizwisiseza kahle, hayi ukuthi ayisebenzi mayiyodwa, iyasebenza. Lento uyifaka amandla kakhulu uma uzoyisebenzisa. Uthathe igold ulibeke lapha, uthathe isilver ulibeke lapha, ebese uthatha lempepho yezimanga uyigcobisa magic oil ebese uyibeke phakathi nendawo. Ebese ngapha esandla sakho saka left uphatha imali yakho yo200, ngapha kwesaka right uphathe 100 rand noma uphathe o1 rand. Ebese ushisa impepho, ma uguqile ebese ungathandazi, khuluma. Uthi ngikhuluma nabamhlophe abelungu ngithi amabhunu adlule emhlabeni ehlukumeza okhokho. Ngikhuluma nabo abamhlophe namhlanje. Khuluma nomnotho wezwe igolide qobo lwabo. Ngithinsile endala ephansi eyimayini ayiqubuke manje. Mayiqubuka ivukele kulempepho bese ingena kimi. Ngithwebula wonke umnotho enguphethe ngesandla. Abanye abantwana bagibela imoto bahlala emzini ebizayo. Thina kade sasithandaza impumelelo siyibona. Namhlanje iminyango evaliwe iyavuleka. Namhlanje amabhenki kade engafuna ukungi-approve azongi-approve. Ubani wabuya nento okuthiwa i-blacklisted. Namhlanje igama lami liyosulwa. Igama lami elingcolile liyosulwa. Into engiyifuna imali. Ha. Baba bamkhulu lapha bakhona abangiphi imali. Angithi ukhuluma uzibambile lezinto. Uthi uma usuka lapho lalela ungizwe kahle. Mawusuqedile ukukhuluma yonke into oyenzayo ebese uyawacisha. Mawuqeda kwacisha washiye ebhekene kanje. Angithi washiye ebhekene kanje. Lento uzongenzela yona amalanga azoba isikhombisa 7 days. Angalandelani noma ungakhohlwa but kuyenzeka 7. Mawuqeda lapho ngithi uyangizwa, washisa lamakhandlela, washisa as in like burn them, washisa emlilweni kuzophuma umlotha la. Mawuphuma lo mlotha cela ugeze ngawo. Njengamanje lento okuthiwa mawuyenzile give me 14 days bese kwathiwa wena khehleleza umsebenzi wakho ukuthi uhlale ku Facebook wakho, uhlale emsakazweni, ulalele ama testimony ebese uyalinda. Uthe uNkulunkulu kimi kade wawuthandazela abantu, kade ulandelwa abantu, abantu basiza. Akekho wakwabonakaleza kuwe ezobonga ngemoto, akekho wakwabonakaleza kuwe ezobonga ngesamba semali ezokuthusa. Kodwa manje it's time, sona sikhathi lento abamba ubonakala ngalento. Nansi into abawubonakala ngayo.